So uthi sokhamba sikhathana? Siyabe. Hawu. Kanti ukuthi usondlula le ugogo. Nami njengoba ungibhathisa nje ukhiphe iphanga. Bhathista yani manje? Ufuna kubagabisela ukuthi nithi iphanga wena lapha endlini uyalifta. Utsho njani? Uhamba nami siye ekhaya. Ugcobe ngazuthi uyejimini. Nini? Ngikhipha amahlambi? Hayi phela. Khani yini into wrong ngoba kuyachisa bayi-understand ukuthi kuyachisa? Hayi bathi understand ume lapha egedini. Bathandlula batakubulisa basemnyango. Khani yini into wrong ukuthi ngikhamba ngibethe irogo naku mahlombe? Uyakakho yini? Siyandlula bayi-understand siyandlula bese ngazi ukuvakatsha. Uyakakho yini? Ukuhlala emadrobheni ngathi sekunivala umcondo nibe nikhohlwe ukuthi ilesiko lihamba njani. Lokukhuluma isilungu everyday. Yalo ungibhathista ufuna kondlula ekhaya wena. Ukhiphe iphanga Goldberg ufuna ukubakhomba ibicep. Umshado unento eziningi ngawuva. Hayi kunjalo vele. Umshado into eziningi. Mithetho hayi. Nje amahlombe amangenaphi ukuthi sizile babona mina or babona amahlombe like yini kanti? Ikhaya linganamthetho. Abantu abakhona abalawuleki. Manje sisayi. Kululeka ungahamba noma uyekuphi la ufuna kuya khona kodwa hayi ekhaya ugcoke zo. Amen. Amen. Baba phili.